nomlayezo enguphethe lana ophuma ebandleni egameni lika Jesu ibandla elikufisela izilokotho ezinhle kulolusuku lakho lokuzalwa. Umlayezo lona obhalwe ibandla ngizofunda njengoba unjalo umpostoli. Isilungu. Happy blessed birthday our apostle. We appreciate you. We thank God for placing the vision in you. May you be kept for us and saved. Angazi noma ngawuphinda. Happy blessed birthday our apostle. We appreciate you. We thank God for you. We thank God for placing the vision in you. May you be kept for us and be saved. Nkulunkulu ngathi angasigcinela wena. Nkulunkulu ngathi angasilondela wena. Nkulunkulu ngathi angasifihlela wena. Ngoba kunento esibonile kuwena. uNkulunkulu ayidepositile kuwena. That's why sizokusupporta. That's why sizokusekela. Ingathi uNkulunkulu kulambona akunikezele wona. Ungaqhubeka njalo silibandla. Sizothandaza sithandazele lo mbono ukuthi uNkulunkulu akawufihle. uNkulunkulu akawusibekele. uNkulunkulu akawusibele. In the name of Jesus. Ngalawo mazwi bazalwane sizo appreciate indoda kaNkulunkulu. Kafushane ngiyacela nje ukuthi ngikusukumise apostle ngoba abazalwane ngeke bakwazi ukuthi bagibele bonke beze la estage. Ngicela nje ukuthi ngiphushe isithi yakho ibelana ngaphambili. Abazalwane bazokwazi ukuthi badlule. But we appreciate God. Ngento uNkulunkulu ayibekile phezu kwempilo yakho. Oh Jesus. Kuzoqala umgaga ke kuloko. Qala umgaga ke ngeke bese senela ngeke. Uzothi uNkulunkulu lombono ubekile kuwena egameni lika Jesu. Asizeni bazalwane whatever nakho. Just uzo appreciate indoda kaNkulunkulu. Uzothi baba asigcinele lombono ohlezi phezu kwempilo yakhe. Ake ushaya umhlabelele, ake uhlabelele egameni lika Jesu. Ake uhlabelele ngegama lika Jesu. Ngizombonga ngani ngobungenzela kongokuhle. Ngizombonga ngani ngobungenzela. Ngizombonga ngani Ake ushaya izandla zakho phezu kwekhanda lakho egameni lika Jesu.
Jesus. Sithi ngalokhu umpostoli siyabonga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ukhule ndoda kaNkulunkulu uzuze ukhokhobe uphathe udondolo lwakho. Uphathe udondolo ungathi wazube nezinye lodwa. Ngisho ebudaleni bakho. Ya. Nabazukule egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane ukuthi uNkulunkulu usigcinele indoda yakhe kuze kufike lesikhathi lesi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Apostle asigcinele wena silondolozele wena. Usatravel usehla wenyuka udla umhlaba. uNkulunkulu akulonde ezingozini zendlela kuma flight. Everywhere you go isandla sikaNkulunkulu asihlale phezulu kwempilo yakho. Ngicela sishayele uNkulunkulu izandla once more egameni lika Jesu. Siyabonga. Ngizombonga ngani Ngizombonga ngani Ungenzela ungenzela konke okuhle Ngizombonga